Ngicela ukwazi igama lakho, ntokazi. UZanothando. Elalihle igama lakho and futhi lihambiselana nobuhle bakho. Ngiyabonga. Owakaba isibongo, nkosazana? NgaKhumalo. Oh madoda. Yabona, kubani ngiyazazi ithakazelo zakini, ngase ngiyazisho manje. Kodwa khona lesi sisodwa engisaziyo. Isiphi? Ilesi umuhle. Oh. And futhi okunye, nkosazane, akekho omunye oyomthola bamtshela leli gama. Leli gama lifanele abantu abahle kuphela. Angiboni ukuthi ngakhona omunye ungathola leli gama. Yabo, ngathi igama elithi ubuhle ladalele wena wedwa futhi ungatholakala lishe ngaboshwa nokuboshwa. Empeleni, inkosazane, mina igama nguMadlisa engakasithole isibongo. Ngihlala khona nje le ndaweni, ngiyafika. Oh, does your name have figurative meaning? Ish, ntokazi. Wasungibamba ngesilungu esimnandi kangaka. Isilungu sakhe angisi-understandi, kodwa-ke ngendlela osho ngayo iyangichaza le ndlela osho ngayo, sengaze ungiphindele, nkosazana. Oh, engiqonda ukusho, bhuti, ukuthi lichaza ukuthini igama lakho. Ngathi kujulile nje meaning yakhona. Ushaye khona. Empeleni igama lami lijulile, lihambiselana nenhliziyo yami. Ngifuna ukuvikela ngayo yonke indlela oyingacabanga. Imali, uma uthi ufuna ungisiza, mhlambe khona la ku-wrong khona, mhlambe angazi uchaza ukuthini. Engizothanda ukusho kunina abantu abami ukuthi ngiyafisa ukuthi nizimisele kuko konke enikwenzayo. Nizame ukuthi konke enikwenzayo nikwenzisise, niyabona. Okunye futhi engizozama ukuniluleka kukona. Wena Sibusiso, nawe Siphamandla. Bantu abami, njengoba benikade nizwile ukuthi indodakazi kaMadoda idlwenguliwe. Ngifisa nani bantu abami niziphathe kahle ngekhathi zantambama, nisheshe nisondele nibesekhaya ukuze nikwazi ukuphepha. Okunye ebengizochanda ukuthi nicacisela kukona ukuthi ngifuna nazi bantu abami ukuthi nginithanda kangakanani. Nginifakile ngisho emafini.